Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kumagumbamani omhlaba ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalelwe ivangeli lombuso kaNkulunkulu, ivangeli lokuphenduka kube ngokuthethelelwa kwezono zethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba nibe namaBhayibheli ukuze sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela kwiqiniso nendlela nokuphila elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisela ukuziqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise, uhlolisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke sinishumayeza khona, sinifundisa khona. Ufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa nokushareisha ilink nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, kuze nabo bahlolisise imfundiso abasuke beyishunyayezwa beyifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini umoya ongcwele ngemibhalo engcwele. So ku YouTube shareisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimuliswa, yena ongumnini webandla, yena ongumalusi olungileyo. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Ngiyamkelele bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu mninimandla onke. Lokho sifule bona ubufakazi ngayo imibhalo engcwele ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni lika Jesu Kristu umninimandla onke, umqali nomphelelisi wokholo lwethu,
yena yedwa olungile ungasolekiyo okungekho futhi esingakhala ngakho kuye akwenzayo okungalungile. Ethi iBhayibheli nomoya okimi ukwahlulela kwakhe kulungile ezintweni zonke. uNkulunkulu wahlulela ngendlela efanele, akakhethi ubuso babantu, akayena umzenzisi futhi akayena umuntu ukuthi aqamba amanga. Amen. Ngakho ke siyambonga uNkulunkulu ngokulunga kwakhe, yena yedwa okulungile ofuna nathi sifane naye ekhambeni kwethu nasekwenzeni kwethu nakukho ukukhuluma kwethu. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, namhlanje ngifuna ukuthi ngihambule into umzalwane ake wabuza ngayo ukuba ngabe ihlangene yini nabaKristu noma thina abazalwane abantu bakholwa kuJesu simele ukuthi siyenze yini. Njengoba kukhona izinsuku ezibungazwayo emhlabeni, sinezinsuku ezibizwa ngoChristmas, sinezinsuku ezibizwa ngoValentine, sinezinsuku ezibizwa ngoFreedom Day, oHeritage Day, oMandela Day, Women's Day, Father's Day, Mother's Day, Youth Day. Manje kona no Halloween Day, Halloween. Lithi iBhayibheli kwincwadi yaseKolose sahluko 2 sukela kuverse 5. Ngokuba noma ngingekho ngomzimba, nokho ngikhona ngomoya, ngithokoza, ngibona inhlelo yenu nokuqina kokukholwa kwenu kuKristu. Ukukholwa kwethu kuhlezi kuKristu. Uma ukholwa kwethu kuhlezi kuKristu, uKristu ungumfundisi wethu kulokuphila kwethu. Lokhu ngifuna kusho kuhlale kubona bonke abantu abazibiza ngamaKristu nakubona bonke abantu abathi bayakholwa. Ngifuna ukubuka noma ngibheke kweBhayibheli ukuthi sifanele ukuhamba njengalezi zinto ezenziwa lemhlabeni, sibungaze lezi zinto lezi ezenziwayo thina abantu abathi bayakholwa. Ngabe ikhona yini incwadi ethi masenze lezi zinto ezenziwayo lemhlabeni? uChristmas noma uKhisimusi bathi usuku lapho khona uJesu azalwa khona mhla ka-25 December. Bathi lokho kuyinto eyenziwayo ayifakazelwa eBhayibheli. Bathi uSathane emefuna ukuzuza abantu ukuthi benze izinto zakhe, uyakwazi ukuthi asebenzise igama likaJesu ukuze bonke abantu abathi bangamaKristu bazibandakanye nemikhosi yobumnyama ngenxa yokungakholwa kwabo nokungalazi iqiniso ngokupheleleyo. Bazithole sebebungaza imikhosi kaSathane. uKhisimusi imikhosi yabantu bezizwe abangakholwa. Ayimfakazeli
uJesu and futhi ayifakazelwa uJesu. Ukuba uJesu efuna sibe nokhisimusi wayezosifundisa ukuthi senze ukhisimusi. Uma uJesu engazange asifundise ngokhisimusi, fanele sibheke ukuthi yini uJesu asifundisa yona. Uma ukuthi ukhisimusi awukho eBhayibhelini and ngeBhayibheli akuveli ukuthi uJesu wazalwa mhla ka-25 December, angikwazi ukubungaza lolo suku ngoba ngithi kwazalwa uJesu ngalo. Usuku lolo luqanjiwe olwamanga, luqanjwa uSathane ukuze abantu balibungaze egameni likaJesu. Usuku olwamanga, isisekelo salo amanga. uJesu wazalwa ngomhla ka-25 and futhi ayikho incwadi efakaza ngokhisimusi nokuthi uJesu wazalwa mhla ka-25 December. Siyazi ukuthi uJesu wazalwa esitebeleni sezilwane, wambathiswa, wayesefakwa kwimenga ngesizulu sengikhohliwe. Siyakwazi lokho, kepha kubhalwanga usuku. So uma ngabhaliwe usuku mase kuzoba khona iValentine, izinto zabantu bezizwe. iValentine into ebungazwa abantu abangakholwa ngokuba ine code noma inendlela yakhona nesihloko sayo sinesizathu. Uthando lukaNkulunkulu alinazo izinsuku lapho khona kuthiwa kuzothiwa kunosuku lwezithandani. Akukho lokho eBhayibhelini, and uma kukhona imfundiso kanjalo emasontweni enu lapho nigqokiswa izimpahla ezimikse okumhlophe nobubende noma okubomvu, kuthiwa niyabungaza usuku lweValentine, niphakathi kwisinagoge likaSathane. Umfundisi wakho umezoma kwepulpit athi happy Valentine's Day, usebenzela uSathane, uzokhuthaza umoya ongafanele. Noma ngabe kuthiwa uzothatha intshumayelo yakhe eBhayibhelini but mase athi happy Valentine's Day, isikhohlakali leso. Esebenzela uSathane. Umfundisi wakho mezethi Merry Christmas kuwena, uChristmas usho ukuthini? uChrist noKristu siyambona. Why mase kwisizulu kuthiwa ukhisimusi ingasashiwo ukuthi uChristumas? Sekuthiwa ukhisimusi. Okusho ukuthi vele legama leli alinayo meaning. Kuthathwa abantu abangamaKristu nabantu abangakholwa bamixwa ndawonye. Iqulu labantu kwathiwa babungaze lolu suku. Usuku lokuzalwa. Njengoba namhlanje nisacelebrate ama-birthday enu wabone ebalulekile. Ayikho into ebalulekile ngokuzalwa kwakho. Uma kufika usuku wazalwa ngalo akusho lutho. Uma ucelebrate i-birthday noma uyibungaze noma iyigugu kuwena, ingokuba ubonile abantu benza. Kepha ngaphambi kwalokho ubungazi lutho ngo-birthday. Izinto esizibungaza emhlabeni ezingamdumisa uNkulunkulu, ezidumisa thina, yabona nje mengicelebrate i-birthday ngizibungaza mina, ngiyazibonga mina. Angibonga uNkulunkulu, ngaqamba amanga ngithi ngibonga uNkulunkulu ngalolu suku unamanga. Because abantu abasho uNkulunkulu ukuthi happy birthday uNkulunkulu for uZondi noma umhlengi. Basho kumina bathi happy birthday uNkulunkulu akwandisele. Bathi imina sekade ngazalwa, kwakumele basho ngizalwa ukuthi happy birthday ngizalwa. Angisazalwa ngimdala manje. And asikho isidingo sokuloku ngibungaza usuku fana nokuzalwa kabusha. Angikwazi ukubhala phansi lo suku mase ngilonke ngilibungaza ukuthi lolo suku lukhulu ngoba ngasindiswa. No. Alukho usuku olubalekile. Ukusindiswa kwakho kusho ukuvuleka amehlo akho nokuhamba kwakho kule mpilo uNkulunkulu akwabele yona. Uma lithi iBhayibheli thina awunginike incwadi yaseGalatia. Ngifuna ukudila neHalloween. Bese ngibuya ngifuna ukudila nayo yonke into esibungazayo emhlabeni. Kepha kakhulukazi iHalloween. Manje uGalatia ngithi sahluko 4. Unginike from verse 8. Kepha ngaleso sikhathi
ningamazi uNkulunkulu. Ngalesikhathi ngifuna ulalela isiBhayibheli. Ngalesikhathi singakomazi uNkulunkulu. Nani izigqila phansi kwalabo abangesibo oNkulunkulu ngemvelo. So besenza izinto sibungaza izinto besiyizigqila. Ngikhuluma nje wena mzali, ingane yakho uyayikweleta impahla zikaKhisimusi. Uyayikweleta izinto zikaDisemba. Yayizolonto le. Nithenga izinto egameni likabani likaKhisimusi. Ninika abantu izipho egameni likaKhisimusi. UJesu ngeBhayibheli akazange azasifundise loyo nto, asiyazi. And futhi mina njengomhlengi angifuni. Kubazalwane abahamba nami ngiyohlezi ngibayitshela ukuthi lezo zinto akuzona ezikaNkulunkulu. Asinikwanga lemthwalo yezinsuku ekuthiwa sizibungaze nemikhosi yekumele sihlanganyele ngayo. Asinikwanga, lalela ngifuna understand. Abantu ababenikwe umthetho nemikhosi nezinsuku bahluleka amaJuda. Thina sibizwe ngenkululeko yokuthi senze izwi likaJesu asinikele. Kuthiwa ukukholwa kwethu akuveli ngemisebenzi yokugcina isabatha nokuhlatshwa kwezilwane nokwenza yonke lento ababeyenza kwaIsrael yabahlula. Thina ukukholwa kwethu ukuzwa izwi imiyalelo kaNkulunkulu athi ke thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ungebi, ungabi ufakazi wamanga, ungaphingi, hlonipha uyihlo nonyoko. Ungabulali. Ungafisi into yakamakhelwane wakho. So leyo myalelo leyo kuthiwa iyona myalelo esiholela kuJesu. Uma sihlulekwa iyona lo myalelo, ngisho ungahamba ugcina isabatha, ngisho ungagundisa, ungabeka inywele ube nesihluthu, ngisho ungahlaba izilwane uhlabela ukuthi uNkulunkulu athethelele izono zakho, umosha isikhathi sakho. Lokho akunamsebenzi. Uthi uNkulunkulu uJesu waba umhlabelo opheleleyo kuyena. So uma sonke sifuna ukuthethelelwa nokuthi size uNkulunkulu masifane noJesu okuyena osiholela uNkulunkulu. uJesu uphilela uNkulunkulu, waphilela uNkulunkulu, weza ngoNkulunkulu. So nathi ifuna ngabe siphilela uNkulunkulu ngoba senza ngayo uNkulunkulu emhlabeni. uNkulunkulu wadala umuntu enhlabathini, wayesephefumulela umphefumulo wokuphila kuyena. Wayesemnika imiyalelo eyakudumisa uNkulunkulu. Lo muntu wahluleka ukugcina imiyalelo. Wayesethumela uNkulunkulu umuntu oyakwenza lokhu uJesu Kristu. uJesu Kristu wakwenza wakuphelelisa lokho. Ingakho bambulala, bahluleka ukumbulala. Wabathela ngehlazo esevuka ekufeni. Ngenxa yokuthi vele abantu bahlulela ngendlela engafanele. So namanje sisayizigqila zemsebenzi yo Valentine, bengazi kufanele ngithenge uchocolate, ngithenge nembali, ngithenge nomuntu wesifazane. Noma kuthiwa uyamshela noma kuthiwa niyafeba naye. Lezo zinto zonke ezikhuthaza ini ubufebe. O Valentine labo niba-celebrate hayo. O Christmas labo niguqela njoba ngoChristmas noma ngoKhisimusi. Abanye abafani ngoba abanye abazazi lezi zinto. Khona uFather Christmas, indoda emhlophe nenhlaba emhlophe, igqoka impahla ezibomvu. Igibela inqola noma inqola eshayelwa izilwane engazazi ezindizayo. Leyo nto leyo siyazi ngokweBhayibheli uNkulunkulu kuvela ukuthi ubuyahambe ngenqola eminqola yomlilo. So uSathane ufakele isithombe kina ngokungazi wasegqokuza le ndoda ngempahla ezibomvu. Wayibekela isizini yayo ukuthi le ndoda ngesikhathi sokuthi siyayibungaza ngesikhathi sika December 25 bonke abantu babungaza le ndoda ekuthiwa uFather Christmas. Ayihlangene noNkulunkulu. No. uNkulunkulu asibekiwe izinsuku zokumkhonza nokumdumisa nokumbungaza. Zonke izinsuku ziyafana uNkulunkulu ngokube zakhe. Isabatha welibekile labahluli, ingakho sekuthiwa ke manje masenze okuhle njalo. So uma ke uNkulunkulu esitshela ukuthi thina besingabantu abayizigqila zale msebenzi le yokwenza izinto, sigcina izinsuku nemikhosi. Kepha manje njengalokhu seni mazi uNkulunkulu, yebo phezu kwalokho niyaziwa nguNkulunkulu. So uma uNkulunkulu sesimazi, sesazi indlela yakhe. So mesihamba endleleni yakhe uNkulunkulu uyasazi ngokuba sihamba kuphi endleleni yakhe. So manje asisebona abantu abenza lezi zinto ezenziwa abantu basezweni. Ukuba thina sesihamba ekukhanyeni. Uma wena uphika iBhayibheli uvumelana noKhisimusi noValentine noHalloween bese uzibiza ngomKristu. UmKristu wena kaSathane. Ukuba noSathane uyazama ukuzenza ingilosi yokukhanya. Kepha
imisebenzi yakhe idalula ukukhanya kwangempela Yes, Lord. ukuba yena ungumzenzisi. uJesu uqobo lokukhanya, uSathane ungumzenzisi. Yes, Lord. Kukanjani ukuba So manje uma thina sesithi sesiyamazi uNkulunkulu noNkulunkulu seyasazi, Yes. kukanjani pho ukuba nibuyele ezifundisweni ukube siphinde ezimfundisweni zobungane zobungane ezilulana nezingelutho. sibuyele ezimfundisweni ezilulana nezingelutho. Yes, Lord. Enithanda ukuphinda nibe izigqila ngazo na. Mesithini Nigcina izinsuku. yayizwa lento engishoyo. Nezinyanga. iBhayibheli hamba ifuna kwincwadi yaseGalatiya ithi thina sithanda ukugcina izinsuku, angithi negcina oKhisimusi, Yes, Lord. ngcina oValentine, ngcina oMandela Day, oMother's Day, no Youth Day, no Happy Birthday. Niyazigcina lezo zinsuku. Kepha asiyaleziwe ukuthi sigcine lezo zinsuku. NgeBhayibheli mawukuthi umKristu, ngifuna ukuthi noma umuntu ephuma ekhohlakaleni kwakhe esethi uza la emngcweleni azi ukuthi lithini iBhayibheli. Asihambi njengabantu bezwe. Uma be-celebrate Heritage Day emsebenzini bethi gqokisani begqokana imvunulo, awukwazi ukuyenza leyo nto leyo. Yes, Lord. Ngoba lelo suku wena lenza libe likhulu, uyalibungaza. Alinamsebenzi. Amen. Nigcina izinsuku nezinyanga nezikhathi Nigcina izinsuku nezinyanga nezikhathi neminyaka. Nginovalo so ngani. neminyaka iyagcinwa bese bathi-ke kwindaba yeHalloween sengena kuyona. U-31 October ugcinwa loyo suku lolo ngaloyo nyanga. 31 October bathi usuku lolo olakhethwa amaKristu, bathi alukho eBhayibhelini futhi alukho, aliphumi eJerusalem noma ngaphansi kwesizwe sika-Israyeli. Amen. Bathi mebehlobisa bathi olwamaKristu. Ayikho incwadi efundisa ngeHalloween eBhayibhelini. Bathi lapho iHalloween isuke ichaza noma basuke bebungaza ukuthi ngaloyo suku loyo njengoba begqoka kanje izimpahla ezisabisayo, benza lezi zinto ezimbi. Zimbi izinto abazenzayo. Besuke kunemimoya esuke ivuka, esuke isondelene nathi manje besigqoka kanje ngalendlela nathi siyayisabisa lemoya. Amanga lawo. Ayikho into enjalo eBhayibhelini. Amen. iHalloween imfundiso yabantu bezizwe ababungaza izinto nemikhosi kaSathane, izinto zobumnyama lezo. Uma lithi iBhayibheli thina umzimba wethu uyithempeli likaNkulunkulu, simele ukuqonda ukuthi awukho umoya kaSathane ongakwazi ukunqoba ithempeli likaNkulunkulu No. uma kuwukuthi siphelelisiwe ngempela ethempelini. Amen. iHalloween ayifakazelwa iBhayibheli kaSathane. Umntana wakho mekuthiwa esikoleni akagqoke ngalendlela leza khona ezigqokwayo ezisabisayo, nokuthi bagqokisa kwabantu abathize. Abatshelwa imfihlakalo ngale kweHalloween, batshelwa nje ukuthi usuku leHalloween sokugqoka kanje. Abantu bayazijabulela vele izinto ezijabulisa inyama nezibukeka zizinhle but zingafakazelwa okungcwele. AmaKristu amaningi abandakanyeka ezintweni zikaSathane ngenxa yokuthi abafundi izwi abacela umoya ingcwele abakhayisela. iHalloween ekaSathane Amen. Amen. ibungazwa abantwana bobumnyama. Yes, Lord. Ngokuba lezo zinto azimkhazimulisi uJesu. Ukuba besikhazimulisa uJesu besingeke zizenze lezo zinto. Amen. So ingakho nje ngifuna lencwadi le yaseKolose Yes, Lord. sahluko 2 Verse 5. verse 6. Yes, Lord. Ngakho-ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu Uma thina sesamukele izwi, inkosi, hambani kuye. masihambe kuphi? Kuye. Singahambi uKhisimusi. Hambani kuye. Singahambi ngolontuzana nge-Women's Day. Hambani ni kuye. Lukhona lusuku uJesu alibeka wathi olwakhe lo Jesu ngalo losuku asomcelebrate ngalo. Lithi iBhayibheli masisambe kuye ngizokuvezela uJesu ukuthi mina ngimbungaza kanjani uJesu. You understand? Hambani ni kuye. Akho Women's Day, akho Valentine kuJesu.
nigqilile masihambe ngezwi umethi sihamba kuye ukuthi sihamba ngemfundiso kaJesu awukwazi ukuzibiza ngomfundi kaJesu kepha wena utholakala wenza ama-Halloween wafundisa uJesu ngeHalloween wafundisa uJesu ngeHeritage Day wafundisa uJesu ngeYouth Day uyafundisa uJesu ukuthi ubungaza usuku lakho lokuzalwa lubaluleke ngani usuku lakho lokuzalwa uma ukuthi vele wisoni uma ufuzwe esihogweni ibaluleke ngani iHalloween uma ukuthi asifundiswa ngayo eBhayibhelini ngisho uGoogle ne-internet bangakhuluma lonto abakhulumayo uma lonto ingafakazelwa eBhayibheli angikwazi ukuthi ngafundisa abantu mabayenze abantu bayakholwa ukuba leyo nto ayifakazelwe yizwi lipheleleyo uma sithi thina sibizwa uJesu siyamamukela lithi iBhayibheli masihambe sigxilile kuyena uJesu nakhiwe kuye sakhiwe kuphi nakhiwe kuye yini kumele siqaphele niqinisiwe ekukholweni yini kumele siqaphele uthini verse 8 njengalokho nifundisiwe nivame ukubonga verse 8 xwayani funa kube khona so simele futhi uqaphela funa kube khona onithumbayo abantu bayathunjiwe leminyango ngiyokhuluma nani mina njengoba ngimla umsebenzi wami ukuthi ngivule iBhayibheli nginifundise ngezinto ezikeBhayibhelini ekumele nizenze uma lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 14 and 15 ikhuluma nabantu abakholwayo lencwadi le incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesibili verse 14 nginilobela abantwanyana ngokuba niyamazi uyise uma umazi okubizileyo ufuna lento ayishilo yena uma kukuthi ekhaya kunomthetho ngizala izingane mina izingane ngizifundisa imfundiso yami yonke into ezenzayo ziyenza ngoba zifundiswe yimina you understand ukuthi umthetho wami eziwenzayo nomyalelo wami ezawugcina uma ingane izongitshela ukuthi ithathe into kaDlamini ezalala ekhaya izopractice impilo ephila kaDlamini noma kaMthembu mina lo ngane akuseyona yami lo ngane sekuyingane yakaMthembu noma kuthiwa izalwa yimina kepha ngoba seyenza izinto engingayiyalelanga zona akuseyona yami leyo ngane leyo esekweyami ngokuthi izelwe but ngokwemfundiso cha kanjalo nina abantu enizibiza ngamaKristu nabantu abazibiza ngabantwana bakaNkulunkulu kepha nihamba ngemfundiso zakaShebe nihamba ngemfundiso zasema-Roman Catholic Church nihamba ngemfundiso zebandla likamoya o-Pentecostal o-Baptist Church o-ZCC o-Methodist Church mesikhuluma ngemfundiso kababa basezulwini niyayiphika yona ngoba yinina ningaphansi kwenhlangano yomuntu kaShebe anifuni imfundiso kababa wasezulwini so lalela singaba abantwana bakaNkulunkulu sonke njengoba incwadi yasemahubo sahluko 82 isho iyafakaza ngifuna understand ukuthi incwadi yamahubo iyafakaza bathi sebemehlulela uJesu ngokungaqondi bethi ke bayamzonda bafuna umgcoba ngamatshe ngenxa ukuthi uzibiza ngendodana kaNkulunkulu bathi ubani ukuthi yena ngenza lokho uthi ke uJesu akubhaliwe yini emahubeni ukuthi nini ngamadodana kaNkulunkulu ngifuna incwadi sahluko 82 verse 6 right kubhalwe phansi eBhayibhelini mina kusho uNkulunkulu uthi mina ngathi ningonkulunkulu nonke akukhulunywe ngokuthi nina nifana noNkulunkulu mhlambe ngamandla ningonkulunkulu ngoba yini lalelisisa uNkulunkulu lithi iBhayibheli wenza umuntu ngomfanekiso wakhe umfanekiso wakhe kusho thina ke sinobunkulunkulu thina do you understand kepha ke egcineni ithi kepha nonke ningamadodana ophezukonke singamadodana ifike ithi incwadi singonkulunkulu kusho uNkulunkulu bese mvakalo kaphinda athi futhi singamadodana ophezukonke kulo okuyena ongaphezulu kwethu sonke kanti nokho bese athi ke uNkulunkulu nokho ungalibali mzalwane khona into omele ukhumbule nokho nakho kubalekile kanti nokho niyakufa njengabantu nje sizokufa njengabantu nje uShembe wafa abaprofeti bakhona bonke bafa ulehanyane wafa
You understand? uMaria lo nimbiza emaromini wafa. Lord Jesus. uJohane umbhaphatisi lo nisibiza ngebandla lakhe wafa. Lord Jesus. Umpostoli uPaul lo nisibiza ngebandla lakhe wafa. Yes, Lord. Ibandla labapostoli elinibiza ngalo bafa. Yes, Lord. kanti nonke niyakufa So njengabantu thina simele siqonde ukuthi asikwazi ukudlula ukuhlakanipha nokulunga kwaNkulunkulu. Mina nginendaba namagama amabandla kuthiwa valeni vele lamabandla eni nibuyele ebandleni leqiniso. Buyelani kuJesu, buyelani kwizwi kaNkulunkulu okuyilona sinike lona. Lezwi leli sinike lona ukuthi lona kuphela kumele siphile ngalo. Awuphili ngegama lebandla, awungeni ngegama lebandla ezulwini. No. So ekugcineni sonke sizofa. And uma sifa singenayo uNkulunkulu Amen. asinandawo kuyena. Ngokuba le ndlela sinike yona ngendodana yakhe uJesu lo iBhayibheli ethi masihambe sikuye. Wena lemfundiso yeHalloween noKhisimusi neYouth Day neMandela Day neValentine neBirthday. iBirthday angishongo ukuthi izokufaka esihogweni. Kepha yona ayiveli uNkulunkulu. Ayinamsebenzi emngcweleni. Ngokuba izinto lezi ezikhukhumeza wena. Wonke umuntu ngosuku lakhe lokuzalwa abakutshela izinto abazifunayo. Bafuna izipho. Bafuna ukuthi bahalalisele usuku labo lokuzalwa bonke. Umntwana kaNkulunkulu akakhathaleli lezo zinto. Yes, Lord. Because uyazi ukuthi yena afanele alungiswe uNkulunkulu. Amen. Uyazi ukuthi akasebenzeli umhlaba. Usebenzela izulu. So, ngifuna ukukutshela ngikubuyisele kule nto lo yokuthi noma kuthiwa sisibiza ngabantwana bakaNkulunkulu ngoba iBhayibheli iyafakaza. Kepha uma singahambi ngezwi lakhe uthi sizofa njengezikhulu nazo zonke Yes, zizofa. Lord. Yes, Lord. Amen. niwe njengesinye sezikhulu. Bonke abantu abakhulu bazofa. Ngisho uma nemali efika ezulwini uzofa. Amen. Manje ke ngibuyela kule ndaba le yokuthi lithi iBhayibheli kwincwadi yaseKolose sahluko 8 sahluko 2 verse 8 xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize. okay nakho ke futhi sengibuyela kule ncwadi le yaJohane sahluko yokuqala Johane sahluko 2 verse 14 ukhuluma nabantwana bakaNkulunkulu uthini Nginilobela abantwanyana ngokuba niyamazi uyise. so uma umazi uNkulunkulu awuveke sekaningi ngibuza abantu bathi bayakholwa ukuthi khona uNkulunkulu kepha mase bajika endleleni bathi bayakholwa kubantu abangasekho ukuba babasondeza uNkulunkulu. Ngithi mina iphi proof yaloyo nto akanayo bese ngibuza umbuzo oyodwa ubona bonke abantu bayahlebela amadlozi abantu bayakholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ngifuna umuntu ozothi yena uyakholwa nje ngempela ukuthi ukhona uNkulunkulu kepha futhi ukhoza amadlozi. Umbuzo wami uwodwa Yes, Lord. wazi kanjani ukuthi ukhona uNkulunkulu? Amen. Meke wakukhomba iBhayibheli ngifuna ungikhombise eBhayibhelini phela ngithi uyakholwa eBhayibhelini ngoba uthi uNkulunkulu mazi ngeBhayibheli akekho umuntu ozothi uyakholwa uNkulunkulu engazange azalivula iBhayibheli noma engakazeze ngoNkulunkulu okweseBhayibhelini. Yes, Lord. Yes, Lord. True. Meke wakuvuma lokho ngifuna wena ukuthi ke ungikhombise lapha eBhayibhelini uNkulunkulu athi abantu abangasekho basondeza kuye asobahlabela lemhlabeni sifaka iziphanda sicela kubona izinto. Uma ingekho loyo nto uthunjiwe Yes, Lord. ngokuba wonke umuntu owazi uNkulunkulu wazi izwi lakhe. Mawazi ukuthi ukhona uNkulunkulu kepha wena uthi nendlela yakho wedwa omkhonza ngayo indlela kaSathane leyo. Amen. Akuyona kaNkulunkulu. Yes. Angikhathali ukuthi ngubani. Athi ngiyekela umoya wami ungikhulumela akho moya ozokhulumela umoya wakho uzokholela kuSathane. Amen. Ufanele ukukhulumela umoya kaNkulunkulu umoya uJesu. Yes, Lord. Yiwona umoya lo okumele ukubuse. That is all. uJesu akabusi abantu abazibusayo ubusa abantu asebevumile ukuthi bafuna ukubuswa. uJesu Amen. uzobasindisa kulokuthunjwa lokukhona kulomhlaba bethunjwa uSathane ngamanga nenkohliso ongifundela incwadi seKolose sithi bathunjwa kanjani abantu. Hallelujah. Xwayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso ngifuna understand ukuthi lokuhlakanipha nangenkohliso kwakuphi eyize. izinto lezi ukusho ukuthi ezingenamsebenzi ukuhlakanipha okuyizo akunamsebenzi nokusa
nokukohlisa abantu okuyizinto engenamsebenzi njengokwemvelo ngokuba thina yabantu abantu vele sinjalo njengoba ukholo kaShembe uhlela ngaphansi kwesihlahla nje ukhulunywa inganekwane zakaShembe akhulunywa ngoJesu njengoba uhlezi emaromini nikhuleka kumarosali nikhuleka egameni likaMaria awuhlezi ngegama likaJesu Kristu ngokupheleleyo ngokuba wena ufuna iBhayibheli ufuna uMaria angikhathali ukuthi ungabe uthini wathi yethi Maria ocobileyo awusambiza uJesu Yes, Lord. ngokweBhayibheli siyaqonda ukuthi ke uthi uJesu uma nikhuleka nothi baba wethu osezulwini akazamfaka uMaria No. No. so uzongitshela wena ukuthi yini oyigolozelayo ukuhlala emaromini ukukhonza izithombe lezi ezikhona lapha kuthi isithombe sikaJesu sikababa nesejuba umoya oyingcwele bathi khona iTrinity noma uNkulunkulu iziqu ezintathu ngifuna ngekweBhayibheli ungikhombise leyo nto leyo ukuthi uNkulunkulu uhlukene kathathu Amen. Amen. uNkulunkulu uyazibonakalisa ngendlela afuna ukuzibonakalisa ngayo wazibonakalisa kuMose esefini lomlilo Yes, Lord. wazibonakalisa kuAbraham ephakathi kwamadoda amabili izingilosi ezazithumile eGomora naseSodoma Amen. wazibonakalisa kuMose futhi entabeni wazibonakalisa kuEliya noma Eliya ngesikhathi uEliya uNkulunkulu ethi akaphuma yoma entabeni abone Amen. Amen. wabona kuduma washaya umoya wazamazama umhlaba kepha uNkulunkulu azange aqhamuke waqhamuka eseqhamuka ngezwi kuyena waqhamuka kubantwana bakaIsrayeli bahola ehlanu ngefa ngensika yomlilo True. Hallelujah. bese fika eze kuJesu emhlabeni ezongena Jesu wehla ngesimo Yes, Lord. akehlange ijuba so ijuba aliwoni moya ingcwele nesithombe sejuba lese lesidobayo asiwoni moya ingcwele No. kepha ngenye ongaqondi kwenu ukuthi iBhayibheli lithi ningazenzeli imfanekiso emhlabeni ninezithombe nina zekhehle eljalo nithi uNkulunkulu ninesithombe somuntu ongathi kuthiwa uJesu nesithombe sejuba nithi umoya ingcwele loyo nto iBhayibheli alifuni kepha nithi niyakholwa kuNkulunkulu futhi niyalazi izwi kepha lezi zinto ninazo nikhonza izithixo ninamarosali anezithombe semuntu wesifazane ophethe ingane nithi uMaria noJesu ukuthi yathi ingilosi yena okhethiweyo kwabesifazane Yes, Lord. akushongo ukuthi kasokhuleka kuyena awukho umyalelo osinika ukuthi sikhuleke kuMaria so ngibuyela kule nto ke le yabantu abeza ngegama likaJesu bezovula amabandla befuna ukukhonzwe bona nabantu abeza ngegama likaJehova njengofakazi bakaJehova nabo abafuna ukuvuma uJesu bashumayela bani bashumayela uJehova bathi uJesu uyindodana kuphela kubhaliwe ukuthi uJesu uyindodana kepha kuthiwa uyinkosi Amen. ezulwini esinawo amakhosi and uNkulunkulu uthi yena yedwa akekho omunye Yes. and uJesu uthi nginguye Amen. ngaphambi kokuba uAbraham abekhona nginguye Yes, Lord. ngikhona kusho uJesu ukusho kanjani lokho ile khona kumele khona kube khona lento ekuthiwa iclearance neclarification Yes, Lord. nesambulo Yes. irevelation kumfundisi wakho noma kwinto engisuke ngizoyifundisa angikwazi ukuzoma ngifundise ngithi ngoba ngiyakuyela esikoleni ukuba umfundisi ngase ngithola isiqu nejazi ngabuya ngazo phambi kwabantu bese ngithi ngiqualified ngokamoya ngiqualified ngokwezi ukufundela incwadi ithini bahamba ngokucathula kwezwe Yes, Lord. njengokwemvelo yabantu mina ngihamba ngemvelo yabantu uma ngizojabuliswa ukuthi ngequalification nejazi lokuma phambi kwabantu ngibafundise ngezinto zikaNkulunkulu njengezifundiso zokucathula kwezwe lozo zimfundiso ke niziyela kuma Bible school niyofundiswa ingakho emasontweni enu ni celebrate oChristmas ni celebrate oHalloween ni celebrate oValentine nize celebrate nePassover anilazi iPassover lenziwa kanjani mawukuthi uyaqala uyaqaphelisisa ngosuku lePassover noma iPhasika Yes, Lord. ziningi izinto ezenziwayo anizenzi nini kepha kuthiwa kunenkonzo so uma uJesu ngosuku noma ngalobusuku akhashelwa ngabo wenza isivumelwano esisha ukuthi lesivumelwano sika Moses noNkulunkulu eGibhithe
kwincwadi kaExodus sahluko 10 and 11 and 12 sokuthi kuzohlatshwa isilwane bese kuthathwa igazi lesilwane lubhixwe obondweni ukuze uNkulunkulu mesevakashela iGibhithe uma ebona igazi liwuphawu lesivumelwano asenzile noMoses basindiswa ile gazi lele abalibhixe obondweni ngenxa yokuthi benza isivumelwano noNkulunkulu. Kepha manje sasindiswa nje ngalolo gazi lezilwane. Angithi uyaunderstand le ngisho? Asasindiswa ngegazi lezilwane. uJesu yena uthi ke mesezogcwalisa lokho ngokwesivumelwano esisha ngegazi lakhe ingakho ebizwa ngeudlu. Ngokuba umzimba wakhe uphawu lomhlatshelo onikelwa kuNkulunkulu ngomzimba wakhe. Ngoba uNkulunkulu wamkela umzimba onjani ongcwele. So igazi lika Jesu ilona elingcwele elikwazi ukulisisa abali uNkulunkulu. So uma uJesu enegazi elingcwele uma esegcwalisa konke ke ngokusivumelwano esisha. Ngikhuluma nani nebantu abathanda iPhasika nokucelebrate iPhasika. Sinendlela thina esibungaza ngayo iPhasika elinguJesu. Hayi leli selibekiwe lenziwa abantu ngalesikhathi abalenza ngaso. Angicelebrate lo Phasika mina. Angingene lapho. Uthi uJesu kwincwadi yokuqala baseKorinte ngifuna understand ngalesikhathi uJesu enza isidlo sakusihlwa nabafundi bakhe. Kwakuwusuku vele lolo lwePhasika noma ubusuku bePhasika. Kepha asibheke ukuthi uthini uJesu ngencwadi ekhuluma nompostoli Paul esemambulela indlela yokwenza iPhasika thina abantu abakholwayo kuJesu ukuba senze imfundiso wabani kaJesu. Umthetho kaMoses ugcwalisiwe uJesu. Ingakho uJesu kwincwadi eMathewu sahluko 5:17 athi ke ningathi ngize ukubhubhisa nokuqeda umthetho kepha ngize ukuzogcwalisa. Ngokuba ngaphambi kokuba umhlaba nezulu udlule akhona okukodwa okubhaliwe kule mibhalo nasemthethweni engeke kwenzeke ukuze kuwenzeke konke kugcwaliseke konke. So uJesu mesegcwalisa lapha ugcwalisa ke isivumelwano esisha ngegazi lakhe ngewayini nangesinkwa esingenamvubelo. Le wine leli alenzayo nginika incwadi yaseKorinte sahluko 11 verse 17 noma verse 21. Ngokuba ekudleni kwenu ilona lo uthatho kwakhe ukudla ngaphambi omunye ngaphambili omunye alambe omunye adakwe kanti aninazindlu yini zokudlela nokuphuzela na kumbe niyalidelela yini ibandla likaNkulunkulu. Ubona mawudelela ibandla likaNkulunkulu wenza izinto ezikeBhayibhelini noma kanjani wenza ngendlela wena othi ubona abantu benza ngayo. Kepha uma uhamba ngemfundiso ephilileyo ufuna ukwazi ukuthi kwenziwa kanjani konke okwenziwe uNkulunkulu uzohamba ngezwi. Ngeke ukwenze ngoba naku ucabangela noma wena ubona abanye abantu benza. Abantu abaningi abafuni ukuphuma emandleni abo amanga ngenxa ukuthi ke bathi ngibakhulela khona. Abafuni ukuhlukana nezinto uNkulunkulu angazifuni ngoba naku bathi ke esontweni labo bona kwenziwa kanje bayakholelwa ukuthi right. Ngoba umfundisi wabo umpostoli noma umprofeti uthunywe uNkulunkulu. Kuyenzeka uNkulunkulu athi umprofeti noma umpostoli ozophambana nezwi lakhe. Pha kwenziwa yini esontweni lakho nidla isidlo sakusihlwa ekseni? Kwenziwa yini esontweni lakho nidle isidlo sakusihlwa emini? Vele ngikhuluma nidla isidlo sakusihlwa nizophuza iwine nesinkwa. iBhayibheli lithi besadla isidlo sakusihlwa njengoba lencwadi ifakaza ithi labantu uma bebungaza usuku lukaNkulunkulu kundodana yakhe uJesu ngosuku akhashelwa ngalo. Asikwazi ukuthi ke solenze ekseni noma emini. Solenza nini sihlwa. Futhi uma solenza sifuna ukwazi ukuthi obani abezayo. Uma sengazi ukuthi obani abezayo siyabalinda bonke abantu baze bafike baphelele bonke abantu abezayo. Bese siyaphaka siyadla.
Kuyothi ke kusadliwa bese ngithatheke isinkwa ngisibusise ngisihlephulela abazalwane. Ngithathe inkomishi le wayini ngibusise nginika abazalwane. Sesiphelele sonke. Amen. Kepha uma ngizokwenza mina ngoba nasekufika abantu engibasabayo noma mina engibathandayo bese ngithi abanye hayi ngesibalinde bazosifica sisiqedile. Bese siyadla thina. Siqede ukudla bese siyasidla lesidlo. Bese emva kwalokho sekufika abanye abantu bese sithi hayi thina seningaphuza iwayini lodwa sesiqedile ukudla thina. Leyo nto leyo kuNkulunkulu yimbi. Kuba sizenzela umathanda. Ibhalwe phansi lo nto uyakufuna uNkulunkulu. Uthi omunye uyafika uselambile omunye usedakiwe. Yes, Lord. Anazo izindlu zokuthi nenze imikhuba yenu emakini. Amen. Bese nikumeniza uNkulunkulu uzokwenza izinto zakhe ngendlela efuna uyena. Yes, Lord. Noma niyadelela ibandla likaNkulunkulu. uNkulunkulu manje ufuna uzwela nomusa usho ukuthi ufuna abantu babambisane. Yes, Lord. Uthando. Hallelujah. Bafuna abantu bathandane. Yes, Lord. Babambisane endleleni abayihambayo. Amen. Nijabhise abangenanto na. So nenzela abantu ukuthi abangenawo manje ukudla lokho bekusobe bazodla lokudla wakusehlake sendlile nini. Sekusele izinsalelo. Senzothi hayi seningaphuza iwayini. Akwa izinto zikaNkulunkulu azenziwa noma kanjani. Njoba kuthiwa ke kufanele silindane, kufanele siphelele sonke. Manje ubonye ngani manje isebusuku abanye bahlala kude ozokwazi ukuza bekubona kubalekile ukuthi sihlanganyele uzoza. Amen. Uzokubona kubalekile uzoza lobo busuku uzofuna ukudla nabazalwane ngoba uyazi ukuthi lento yenziwe egameni lenkosi yethu. We understand ukuthi inhleli iBhayibheli uma ufuna incwadi yeZenzo sahluko 2 verse 42. Hallelujah. We understand ukuthi abazalwane baqhubeka bahlanganyela. Amen. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. So lezi zinto abazalwane bebezenza ninazi ukuthi abantu bangabazalwane ngoba nako uhlangana ngesonto njalo nithi niyadumisa. We understand ukuthi abazalwane ngezinsuku kumele bazibeke bahlanganise ukuthi noma kuthiwa kuhlanganiswa imali yokuthi kuthenga ukudla. Yes, Lord. Ngosuku olukuthi sopheka Yes, Lord. sizodla kabani Amen. Sikhuleke. noma sizodla size lesontweni sopheka lebandleni. Amen. Sipheke sidle sihlephule isinkwa sihlanganyele emkhulekweni. Yes, Lord. Do you understand kulo zinto lezi azenziwa noma kanjani zenziwa njengoba uNkulunkulu esiyalela. Amen. Kepha uma ngizozenzela mina ngendlela efunwa mina ngidukisa abantu ngiyabalahlekisa kule nto ngifundela litheni. Hallelujah. Incwadi yokuqala kwaseKorinti sahluko 11 verse 22. Kanti aninazindlu yinu zokudlela nokuphuza na kumbe niyalidelela ibandla likaNkulunkulu nijabhise abangenanto na. Ngizakuthini kini na? Nginibonge na? Anginibongi kalokhu. Ngokuba mina Izwake uthi ke mina ngakwamukela enkosini uma lokho. kukuthi wena into yenzayo uyamngena enkosini uzoyenza njengoba inkosi kuyalelile. Ngithe mina uma ngubaba wekhaya ingane zami izohamba ngomyalelo ngoba zithathe kubani kubaba. Yes, Lord. Nanguke umpostoli uthathe umyalelo kuNkulunkulu ukuba izinto zikaNkulunkulu zenziwa kanjani. Isikakhulukazi lokhu njengamanje azokwenza akhuluma ngako isidlo sakusidla. Uthi lokho yena kwamukela kuphi enkosini. Umpostoli Paul ukhumbule ngesikhathi uJesu ekhona enyameni. Wayengekho nabapostoli. No. Wayesawumfarisi naye. Amen. Kepha ngesikhathi uJesu esekhushuliwe emva kweminyaka ehamba umpostoli Paul ezingela abantu abakholwa kuKristu. Ethatha izincwadi kubafundisa abakhulu ukuthi bamnika igunya lokuthi ahambe babophe bashaye bavalela noma balethe eJerusalem abazopalishwa. Uyachazela ukuthi umpostoli Paul wahlangana noJesu Yes, Lord. Ambane. wambaneka ndawo zonke. Hallelujah. Wayesewaphansi nabantu ehamba nabo. Wayesezwa izwi likhuluma naye. Amen. Wabuza ukuthi ubani nenkosi? Wathi ke mina nguJesu lo mzingelayo. Yes, Lord. Uthi ngizibonakalise kuwe ukuba ngikwenze iveseli lami. Yes, Lord. So uma ukuthi lento yena wayamukela kuJesu uqobo lwakhe wayengekho nabanye abapostoli. Kepha abanye abapostoli bafundisa the same thing ayifundisayo umpostoli. Uthi bakhonza uJesu oyedwa. Yes, Lord.
Angikwazi ukuthi ngizoqhamuka namhlanje ngithi uJesu ngikhombise something. Kepha loyo nto angikhombise yona iphikisana nezwi labapostoli. Mina ngedwa. Kanti ayisho lincwadi kwincwadi yaseKorinto yesibili sahluko 13 verse 1 ukuthi ke wafakaza umpostoli ukuthi emlomeni wabufakazi ababili nabathathu igama malipheleliswe. So mina mengizifakazela mina ngedwa. Ngabangani bami ke mhlambe ngoba phela bazofakazela amanga abangani bami ngoba abangani bamanga bafakazela amanga. Bafakazele ukuthi leyo nto iqiniso. Uma ingafakazelwa imibhalo ifile leyo nto le. Ithi lencwadi yaseKorinto yesibili sahluko 13. Lokho kungokwesithathu ngiza kini. Yes sir. Yemilomo yabofakazi ababili. Ngemilomo yofakazi ababili noma bathathu. Izindaba zonke ziyakuqiniswa. So angikwazi uqhamuka nesambulo sami ngedwa mina sophambana nezwi likaNkulunkulu njengoba iBhayibheli lifuna kube khona ofakazi ababili noma bathathu. Bazokhuluma lizwi linye futhi neBhayibheli liyafakaza ngobufakazi. You understand? So uMathewu, uMarku, uJohane, uLuka nangu-ke manje ulontuzana nompostoli Paul bakhuluma lizwi linye. Bakhuluma lizwi linye. So manje ngoba bakhuluma lizwi linye wena yini uthi umuntu meqhamuka ekhuluma into ephambene nezwi labo abawufakazi bakaJesu wena ukholelwe lo muntu ungakholelwa yizwi lofakazi ababe noJesu nomuntu walamukela ngqo izwi kuJesu. Uthi ke umpostoli Paul mina ngayamukela lemfundiso enkosini ngosuku noma ngobusuku nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa ngobusuku akhashelwa ngalo wathatha isinkwa wabonga wayesebonga wasihlephula wathini lokhu kungumzimba wami ohleshulelwa nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Uthi uJesu nayi into ngemuza uthini uJesu alangakhuluma indaba yeHalloween akakhulumanga indaba yeChristmas akakhulumanga indaba yeMandela Day akakhulumanga indaba yeValentine akakhulumanga indaba yosuku lokuzala kwakhe ngizwisise akakhulumanga indaba yosuku lokuzalwa kwakhe. Uthi lokhu kungumzimba wami. Lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Ohleshulelwa bonke abantu abakholwa kuye. Uthi anokwenza kwenzeni ukuba ningikhumbule. Sikwenza ukukhumbula bani? uJesu. So usuku lokuzalwa kwaJesu abona umhla ka-25 December. IHalloween ayihlanganisi nalutho lomzalwane ngoba ayikho incwadi eBhayibhelini efundisa ukuthi abazalwane abakholayo benze lezo imisebenzi kaSathane iHalloween. Baningi. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha. Isivumelwano, understand? Isivumelwano esisha. Uthi uNkulunkulu kuMoses uyobese ngalolo suku lebo busuku labo nobhaka isinkwa esingenamvubelo. Isonto lonke lidla isinkwa esingenamvubelo. Ngumthetho, understand ngomthetho. Oyotholakala nesinkwa esinemvubelo uyodingiswa akhishwe ebandleni. You understand? Manje uthi ke igazi leli lesilwane lalibhixwa ubondeni. Manje uJesu uthi igazi liyaphuzwa. But akuphuzwa igazi lesilwane noma igazi lomuntu langempela. Ukhuluma ngesivumelwano asenzayo esisha ngomzimba wakhe onikelwe. Unikelwe kubani? Unikelwe kuthina. Ukuzofundisa thina ukuthi uNkulunkulu uphilelwa kanjani. So uJesu uma ezopheleliswa kuNkulunkulu uza kuNkulunkulu uthathwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi ke azange ingakho aba umhlatshelo ophelele. Ukuba igazi lakhe alinasono. Thina sinezono. Kepha ngoJesu siyakwazi ukuthi sithethelelwe. Bese sifuna uNkulunkulu njengaye uJesu ukuze aphile kithi uNkulunkulu asamukele njengaye uJesu. Ingakho iBhayibheli likhuthaza ukuthi masinikele imizimba yethu ibe umhlatshelo ophilileyo. Umhlatshelo ophilileyo yilowo ongcwele njengoJesu. That's fine. So manje uma ke uJesu ephelele yena usifundisa ukuthi konke sikwenzayo sikwenze egameni lakhe. Yes Lord. Esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke
enisiphuza imake akushiwo ukuthi ngosuku oluthize masikwenza lokho losuku lolu uJesu lokuhlephula isinkwa alunasuku alibekele imkhawulo kuthiwa kwenzeni nini lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo uma niphuza lesitsha lesi ukuba ningikhumbule ukuze sikhumbule bani Jesu. Hallelujah. so uma uJesu esifundisa lonto uJesu usifundisa ukuthi esontweni noma ebandleni kunesikhathi lapho khona kuza uthi mina ngizohamba ngokha amanzi ngithatha ithawula Yes, Lord. ngitshela abazalwane bakhumula izicathula Amen. ngigeza izinyawo zika Bright uBright ageza izinyawo zomunye umzalwane lo umzalwane ageza izinyawo zami ayithi ngizogeza izinyawo zika Bright bese lo uBright hamba ugeza lo mzalwane bese lo mzalwane aphinda ageza uBright no uthi uJesu njengoba egeza izinyawo zabo nathi lokho asokwenza kumyalelo ukuthi abazalwane ngaphakathi ebandleni kunesikhathi bana begezana izinyawo uthi ogezwe izinyawo ugezwe wonke akadingi ukuthi azathintwe izandla nekhanda Amen. ukuba yini uJesu ufuna kugcwale umoya wothando bathona mozothi ngaphakathi enhliziyo yakho mina ngeke ngimgeze uzondi ngizogeza uDlamini nomthembu wena usuhlinza kabi Amen. noma wena ugeze lokugezile uhlinza kabi ufanele ukugeza lo ongagezanga naye ugezwe wena ongazange uzumgeze umoya wothando nobunye lo izinto lezi thina siziyaleliwe njengabantu abakhonza uNkulunkulu kuKristu Jesu ukuba masizenze kepha thina sizenzi lezi zinto lezi khona iBhayibheli isikhuza lithi ixwayana lifuna kube khona onithumbayo Amen. Ukuhlakanipha. ngokuhlakanipha nangenkohliso okuyize Amen. okunjengayo izimfundiso nezindlela zethu zabantu okuyimvelo yethu nabantu njengezifundiso zokucathula kwezwe imfundiso zani zokucathula kwezwe uChristmas noKhisimusi ePhasika iValentine Mandela Day ukucathula kwezwe asibizelwanga thina ukuthi sigcine zonke lezi zinto lezi kungenje ngokukaKristu thina sibizelwe izinto ezikhomba uKristu Yes, Lord. Yes, Lord. ngifuna indaba ikhombe iBhayibheli yonke into oyenzayo umzalwane Hallelujah. mawenza into okuthiwa ibungazi ungayazi wayifuna eBhayibheli nawe uyitholi leyo nto leyo yenzelwe egameni likaSathane Amen. Phuma lapho. Hallelujah. masinga boshelwa ejokeni linye nabangakholwayo Amen. masingaboshelwa Yes, Lord. ejokeni linye Amen. nabangakholwayo ningathandi izwe nezinto ezisezweni uthi incwadi yokuqala kaJohane esahluko 2 verse 15 ningathandi izwe nezinto ezisezweni abazalwane abaningi bazikhulumela lezi zinto bazidefende bazama ukuzilandulela kepha bazazi bona ngoba yini bathanda izwe umzalwane noma umfundisi ozothi lezi zinto azinankinga lo usebenzela uSathane izinto zasezweni azimdumisi uKristu lezo zinto uma umuntu ethanda izwe uma umuntu ethafana ukuthi kwenziwe umdlalo ngokufa kwaJesu Jesus. kwenziwe ini umdlalo Sketch. Amen. Lord Jesus. ngokufa kwaJesu kahle hle nina ongiphi incwadi yaseGalatiya sahluko 5 isahluko 6 sahluko 6 Yes, Lord. verse 6 Hallelujah. kepha yena ofundiswa izwi makahlanganyele nalowo omfundisayo yes sir kuzo zonke izinto ezinhle so uma ufundiswa izwi wena ke ufundiswa izwi lokho kuyachaza ukuthi lokho wena okufundiswayo uma ufundiswa njengoba ufundiswa nawe kulokho usuku uzokuvuna ngokwenyama uyakwazi ukuthi uphe kulabo abafundisayo awuphoqiwe wenza izinto ngoba naku kusuka enhlizweni uyaqonda futhi ningadukiswa uNkulunkulu akahlekwa uNkulunkulu akadelelwa so ngithi mina labantu abenza imidlalo ngokufa kwaJesu lithi iBhayibheli ningakhohliswa Yes, Lord. uNkulunkulu akahlekwa futhi akadelelwa ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho kwenzayo lokho okuvuna isenzo sakho sizokuholela ukuthi umvuzo wakho ube njengokumsebenzi yakho uyayizwa into engitshela yona mina ngokuba ohlwanyela ngokuba lowo osebenzela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha uzovuna ukubhubha njengoba ngithi mina le midlalo eniyenzayo yokuthi kwenziwe imidlalo esontweni ngokufa kwaJesu ukudelela lokho Amen. iBhayibheli lisifundisa esikungenzisa ukuthi kufundiswe izwi njengoba linjalo mina lifuna ukuthi ke kwenziwe imidlalo Amen.
Akuyonda ukudlala isonto. Jesus. No. Akuyonda yokumasigcozi isonto noma ibandla noma izwi likaNkulunkulu. Nina abantu nithi nifuna ukuthi nenze abantu bazizwe bamukelekile. Lalela umuntu mengazizwe yamukelekile yizwi likaNkulunkulu. Awukwazi ukumenza ngezinto ezikukhohlakala ukuthi azizwe amukelekile. Ucelebrate iHalloween ngoba nakuthi ngifuna ukuaccommodate abantu basezweni khona bezozizwa bamukelekile. Nina nenza imisebenzi yasezweni bese ke nithi ke nenzele ukuthi abantu nabo bazizwe bamukelekile. Ukukhohlakala lokho. The same thing ukuthi wena ngeke uzushumayele ngabantu abagqoka amabhlukwe besifazane, ngeke uzushumayele ngeitabani, ngeke uzushumayele ngamacici ukuthi abantu bangafaka amacici ngoba nakuthi wena ufuna abantu bazizwe bamukelekile. Bazozizwa bamukelekile vele ngoba yini abatothosa ukuthi baqhubeke bahlale ezonweni. Basebenzela uSathane njengamfundisi wakhona. Yes, Lord. Ngokuba ohlwanyela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyo inyama. Uyokuvuna ukubhubha kuyo inyama. Sibuyele ngale kwincwadi yaJohane bese emva kwalo sibeke kwincwadi yaseKolose bese siyavala. iHalloween ekaSathane. Ukhisimuso kaSathane. Leli phasika ligcina emhlabeni likaSathane. Hallelujah. You understand? Ngiyakutshela elikaSathane. Ukuba iphasika linendlela yakhona. Njengoba sinikiwe lokhu. Amen. And understand nina lento engitshela yona. Ophinde umfundele incwadi yaseGalatia. Sahluko 4. Verse 13. Kepha niyazi ukuthi kwabangenxa yokubuthakathaka benyama ukuba ngishumayele ivangeli kini okokuqala nokulingwa kwenu ngenyama yami akunidelelanga aninengwanga yikho kodwa nangamukela ngokungathi ngiyinkosi ngiyingelosi kaNkulunkulu nangamukela ngokungathi ngiyingelosi kaNkulunkulu ngokungathi nginguKristu Jesu pho sekwa yaphi ukuzi halalisela kwenu na ngokuba ngiyanifakazela ngokuthi uma kwakungenzeka naniza kukhipha amehlo enu ninginike wona konje sengaba yisitha kini ngokunishumayeza iqiniso na banishisekela ngokungekuhle yebo bafuna ukunivalela ngaphandle ukuze nishisekelwe bona. Qhubeka bafana. Hallelujah. Kepha kuhle ukushisekelwa ngento enhle njalo njalo kungabi nxa ngikhona kuphela. Bantwana bami enginemihelo futhi ngani uKristu aze abunjwe phakathi kini. Kepha bengingathanda ngibe khona kini manje ngiguqule izwi lami ngokuba ngididekile ngani. Verse 20. Hallelujah. Siqedile. Yes, Lord. Verse 21 is Qhubeka Bryce, come on. okay. Ngitsheleni mina nithanda ukuba phansi komthetho aniwuzwa yini umthetho na? Okay, nayi indaba ke la. Nina abantu enithanda ukugcina amasabatha. Nigcine izinyanga, nigcine izinsuku, nigcine iminyaka. Lithi iBhayibheli aniqondi yini njengoba nithanda ukugcina namaphasika. Aniqondi yini ukuthi umthetho Ngitsheleni nina enithanda ukuba phansi komthetho aniwuzwa yini umthetho na? Ngokuba kulotshiwe ukuthi uAbraham wayenamadodana amabili, enye kuso isigqilakazi nenye okhululekileyo. so enye into futhi umthetho bekuthiwa ukuthi uAbraham namadodana amabili. Yes, Lord. Khona indodana uIshmael akazalwanga ngokwesethembiso.
wazalwanga futhi emshadweni Amen. bese kuzoba khona Isaka Yes, Lord. yena uzalwe ngokomthetho nangokwesithembiso. Amen. So isivumelwano sikuphi? Uma mina ngishada manje ngithatha unkosikazi ngimthathe lo nkosikazi ngimthathe emshadweni. Uma uNkulunkulu efika kumina athi uzonginika ingane mina nonkosikazi wami ngingingane bathi unkosikazi wami ethi ke ngoba isikhathi siyahamba angithathe omunye umuntu osifazane ngilale naye khona uthola ingane. Lo muntu osifazane akho sivumelwano naye. No. Angishadile naye. But ingane ezogcina ifikile ngokwesithembiso le ngizozala phakathi kwami nonkosikazi emshadweni. So uma ukuthi ifa la mfanele edliwe Yes, Lord. kufanele edliwe yilo wasemshadweni wesethembiso. Ukuba lo akuyena wasemshadweni futhi akayena wasethembiso. Yes, Lord. So ifa lika Isaka elithanjiswa uNkulunkulu kwaAbraham ngokwesizukulwane liqhamuka kuIsaka Amen. uyena okhethiweyo ngokwesethembiso. Yes, Lord. So njengokuba ke kukwenziwa umfanekiso phakathi komshado nesithembiso nesigqila. Yes, Lord. Isigqila sisebenza ngomthetho womlowo obusayo phezukwaso. Amen. Hallelujah. Kepha isethembiso esalowo onikwe isethembiso okuphelele konke kuyena. Hallelujah. So ngokwenyama bonke abantu bakaIsrael ngomthetho kaMoses bebeyizigqila zwane zomthetho ngokwenyama. Amen. Kepha ngoJesu bazokhululwa ngaphansi komthetho obulala inyama bazobizwa ngani ngabantwana hayi ngezigqila noma ngezisebenzi. Umthetho bowenza inyama ibe isigqila ngokuba inyama iyisono. So beyisetshenziswa inyama ukuba igcine umthetho. Amen. But manje sekuzokhululwa inyama emthethweni. Yes, Lord. Ingakho ngithi mina nina nibhizi nigcina izinsuku nifuna ukugcina amaphasika nizoba izigqila zomthetho. Qhubeka etheni? Kodwa eyisigqilakazi izelwe ngokwenyama. Uzelwe kanjani? Ngokwenyama. You understand? Kepha eyokhululekileyo Lowo izelwe khululekileyo ngesithembiso. zelwe ngesithembiso. Ngokwenyama bazifunele ingane bona. uSara efuna ingane kubani kuAbrahama ngoHagar. Leyo ngane akuyona ethenjisiwe. Ingane leyo ezelwe ngokuthanda kwabo bathi ngokuthandwa kaNkulunkulu uIsaka othenjisiwe. Yes, Lord. You understand? Amen. Nokuzalwa kwethu ngokamoya. Yes. uJesu akofiki besingabantu bezizwe singazili lutho. Amen. Abantwana bakaIsrael amaJuda wona abeyizigqila zomthetho bebehlonipha umthetho kaMoses. Obubulala inyama umuntu umonile bebulawa ajeziswe ngokwenyama. Kepha bese kufika uJesu ngesethembiso sokuthi uNkulunkulu uthi uyafika ngendodana yakhe uzokhulula inyama esonweni. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngomoya wakhe Amen. ekumele ungene kuthina okuqhamuka ngoKristu Yes, Lord. ukuze thina uma uKristu engena kithi ephila sifane naye obe indodana kaNkulunkulu oqhamuke ngesithembiso. Amen. Bethele inyama esonweni. Inyama yafa yesono Yes, Lord. kwavusa umuntu kamoya Yes, Lord. ngoJesu. Inyama yafa Yes, Lord. ngomthetho kaMoses. Amen. Inyama mhlambe uyiqondile ngithi ngikhayisele. Inyama yafa kanjani ngomthetho kaMoses. Ingakho uJesu ale ngemthini Amen. ukuba kwagcwaliseka ukubulawa kwenyama ifa. Amen. Sekuvuswa umuntu oze ngoNkulunkulu etholakala engenacala ngomoya. Ngokulunga. Hallelujah. So ukuze wena upheleliswe kuNkulunkulu ugcina kwakho isabatha nezinsuku nemiyalelo yezinto ezenziwa ngephasika akukulethi kuJesu. Ukuhlaba izilwane ngosuku lephasika akukulethi kuJesu. Ukuba incwadi yaseKorinti iyona esivezalile ukuthi kwenziwa isidlo sakusihlwa ngesinkwa semvubelo esingenamvubelo nangenkomishi yewayini. Ngalesikhathi kukhona isidlo sakusihlwa. But abahamba ngokwezinkanuko nangecathula kwezwe bahamba ngezinto ezifundiswa abafundisi ezingafakazelwa eBhayibheli. Ngoba yini? Bayazihambela abathunyiwe umoya ingcwele.
bafuna ukukopela izinto eBhayibhelini benganakho ukuqonda. Baningi lencwadi leGalatiya sesivala. Yes, Lord. Incwadi uGalatiya isahluko 4 verse 23. Kodwa esigqilakazi izelo ngokwenyama, kepha eyokhululekileyo izelo ngesithembiso. Lokho kungumfanekisa. Imake into omfanekiso usho ukuthi isibonelo. Isithombe sento efuna ngabe iyenzeka noma ngabe kwenziwa ngawe isithombe kuwena Amen. ukuze uqonde something ebalekile. Yes, Lord. Bese itheni Lokhu kungukufanekisa ngokuba laba bayizivumelwano ezimbili. yes sir. Enye ngesasentabeni yaseSinayi Bese esinye esizalela ebugqileni esinguHagayi. Kepha uHagayi lo uyintaba yaseSinayi, iArabiya, eqondene neJerusalem. Lakalokhu ngokuba lisebugqileni nabantwana balo. Kepha iJerusalem eliphezulu likhululekile lona, lingumame wethu, ngokuba kulotshiwe ukuthi, thokoza wena nyumba ongazaliyo, mpompoloza wena ongenamihelo, ngokuba abantwana boyisikhwebu baningi kunabakhe onendoda. okay iJerusalem elisha isezulwini akithi. Yes, Lord. Indoda yalo uJesu umnini webandla angithi. Yes, Lord. uHagari mekwenziwa ngayisibonelo kuthiwa wasentabeni. Labantwana bakaIsrael Yes, Lord. babezelwe ngokwenyama Amen. umthetho obanikwe uMoses. Amen. So njengoba kuthiwa uHagari wasentabeni yaseSinayi, Amen. njengoba ke kuyena kwenziwa ukuthi labantu laba bebehamba ngokomoya. Amen. Bebehamba ngokwenyama, Yes, Lord. begcina umthetho ngokwenyama. Kepha njengoba sekuthiwa ke kukhona iJerusalem elisha Yes, Lord. la ngaphezulu, abantwana bakamoya Yes, Lord. abangasahambi ngomthetho wenyama. Amen. Njengoba uNkulunkulu ebanike umyalelo lapha ehlane kwintaba leyaseSina, ingoba wayefuna ukukhombisa umthetho wakhe ngokwenyama umkanjani. Ingakho inyama ekhombisa ukuthi isoni kangakanani, futhi uma ahlulela kanjani yena. So uma esebathatha labantu bafaka eJerusalem lapha emhlabeni eKhanani, abakwazi ukuhamba ngalokhu kwaphezulu ngokuba bakusanomthetho Amen. okuyiwona abahamba ngawo okwaMose, abaFarisi nabaSadusi Yes, Lord. nabaphristi abakhulu. Bese ke sekufika uJesu useletha ke iJerusalem laphezulu, Yes, Lord. ibandla lakhe langaphezulu usezolikhetha phakathi kwabantu. Amen. Ukuba njengoba nje bebaningi emhlabeni bephila ngaphansi komthetho, njengoba kukhulunywa ngokuthi ongashadile unezingane eziningi, Yes, Lord. ubuhlungu buningi kuyena. Ngenza isibonelo nje, umuntu wesifazane uma uzala mina unezingane eziwu6, sinobaba abahlukene, akashadile. So nje uma ingane eziwu6 emshadweni, abantu abalinde umshado abanengane baze bangene emshadweni. Amen. Mase ngenile emshadweni usezoqala uzoba nezingane. So lo ozala ngaphandle komshado akho sithembiso kuyena No. ukuba uyazenzela noma kanjani. Kepha lo ozalela emshadweni uzale ngokusemthethweni. Yes, Lord. Ingakho ke kuthiwa ke njengokuba sekukhona iJerusalem laphezulu, ngokuba leli lasemhlabeni likaHagari ngokwenyama lihlulekile umthetho, abantu akhululeka ngomthetho, kuhluleka abantu. So manje kuza uJesu uzogcwalisa ngokwaphezulu ngokwamoya. Yes, Lord. So njengoba egcwalisa ngokamoya nje, abantu manje sebekholwa ngokuthi ifanele bamukele izwi likaNkulunkulu baphile ngalo, ukuba lithi olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Hallelujah. Uma uphila ngokukholwa manje wena sowuphilela iJerusalem laphezulu Amen. olungiselelwa manje. Bona babelungiselela iJerusalem la kuphila emhlabeni, izwe lesethembiso, but manje sekukhulunywa ngelika phezulu. Lelo Jerusalem lelo njengoba kuthiwa elesethembiso,
Angakofinyeleli kulona. Angikwazi ukuthi ngoba nangu sengimamukela uJesu la sengiyangena angingeni kanjani. No. Fanele ngipheleliswe ngilungisiwe bese emva kwalokho ngiyongena khona. Bese ngingenile khona sengingena ngokusemthethweni ngokuba ngingeniswe ngokwamukela isethembiso manje lemhlabeni. Yes. Bonke abantu abafuna ukuya kuJerusalem elisha bazokwamukela uJesu la emhlabeni okuyena osilungiselela umshado wakhe nebandla lakhe nonkosikazi wakhe eJerusalem elisha. Baningi. Kepha nina bazalwane, Kepha nina bazalwane njengo-Isaka, ningabantwana besithembiso. Abantwana abathengisiwe njengoba kuthiwa ke uthengisiwe kunesikhathi esibekiwe. Awusigijimela uye khona. Ukuba siyaziyela ezulwini ngabe sengifikile ngoba ngibalekela usizi lasemhlabeni. Kepha ngokuba nginikwa isikhathi sokuthi ngiphile uNkulunkulu uyangithanda emhlabeni. Unginike indlela ukuthi la ungapheli uzofika kimi uzolandela mina. You understand into engishoyo? Yabona ngesikhathi uNkulunkulu ezolanda abantwana bakaIsrael uthumela uMoses. uMoses kuphela okwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Balandela uMoses ngenxa yamandla anikiwe. Hallelujah. Baze bafika kuphi ezweni lesethembiso. Ngokuba yini uNkulunkulu wazibonakalisa ngoMoses nangoJoshua. Manje sebafikile kulolozwe le bafike kwabheda. uNkulunkulu sefuna ukusibizela ke la khona yena ke manje qobo lwakhe. Sethumela indodana yakhe ke sethumela inceku uMoses. Moses wayinceku. Ufunda iBhayibheli ithi uMoses inceku yami yena ngizokhuluma naye umlomo nomlomo. Kepha uJesu uthi lo uyindodana yami engithokozile ngayo. So mase sesibizela kulesithembiso lesi ke manje uzosilanda ngobani ngoJesu asisalandwa ngoMoses. uMoses bekuwumthetho. uJesu isethembiso nomoya ingcwele. Hallelujah. So uma uJesu efika ezosilanda uyena futhi uhamba phambili uyosilungisela ngoba uyena ufuna agcwalise ukuthi ke amandla onke kuyena njengoba efa evuka useyahamba uthi uyokusilungisela indawo lapho ekhona nathi yakuyo. So uAbraham methenjiswa uIsaka kuthiwa ngalesikhathi esukuthi uSara uzoba nendodana kuyenzeka futhi njengoba uNkulunkulu eshilo. Kanjalo namanje kuthiwa bonke abakholwayo babekelwe iJerusalem elisha. Yes. You understand? Maningi. Kepha njengokuleso sikhathi owazalwa ngokwenyama wazingela owazalwa ngokomoya. Owazalwa ngokwenyama uhamba ngentando, wazalwa ngentando yomuntu. Yes, Lord. Yena ngishoyo, ozelwe ngokwenyama wazalwa ngokwentando yomuntu. Kepha ozelwe ngokaNkulunkulu wazalwa ngalokho uNkulunkulu ayekufuna yena. You understand? Amen. So abantu abazelwe ngokwenyama noma abantu abaphila enyameni banenkinga nabantu abangcwele. Hallelujah. Banenkinga nabantu abangcwele. Ingakho mesikhuluma imisebenzi yomnyama siyidalula sizingelwe. Ingakho bambulala uJeremiah, ingakho bambulala noMoses befuna ukugcoba ngamatshe nayo Aaron befuna ukumbulala. Amen. Yes, Lord. Bambulala uJohane uMbhapatisi, bambulala uJesu Kristu. Bamgcoba ngamatshe uStefan bambulala. Umpostoli Paul washawa nabapostoli bashawa. Amen. Ngenxa yani yevangeli. Ngenxa ukuthi bahamba ngani ngomoya. uSathane ngoba abantu abaningi emhlabeni babuswa uSathane. Balwa nevangeli leqiniso. Ingakho ngisho abafundisi abathunywe uSathane bathunyelwa bazodunga ivangeli ngokuba yini basebenzela uSathane abazi bona bathe basebenzela izisu zabo. uSathane abalutha ukuthi babheke inyama yabo bangabheki isethembiso esikhulu. Hallelujah. Asiphilele emhlabeni thina ukuthi sizuze enyameni. Thiwa okwenyama kuzuza okuncane kepha endabeni nomphefumulo. Hallelujah. Abantu abaningi basebenzela izisu zabo bese silahlekelwe ukholo lwethu. Maningi kule ncwadi yaJohane sahluko. Incwadi yokuqala yaJohane sahluko. Funa ukunitshela sengivala nje ngayo le ncwadi itheli. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Yonke lemkhosi legujwayo njengoba ngimvezela ngeBhayibheli abantu enithanda ukugcina imithetho nemikhosi yasemhlabeni nimosha isikhathi senu. Zonke lezi zinto asinamsebenzi azisiholeli kungcweleni. Thina abantu abasindisiwe simele ukukholwa yizwi lokungcwele.
Abantu bajabulela ukuthi bafuna ukufundisa ukukhuleka ukuthi uNkulunkulu ukuzwa kanjani. uNkulunkulu uJesu uyakutshela ukuthi lezi zinto zikaNkulunkulu zenziwa ngokuzila ukudla nokukhuleka. Umfundiso uzokutshela ukuthi fanele ukuthandaze 3 hours 4 hours. Sizani ukuthandaza 4 hours 3 hours kepha uhlele nendawo umuntu. Bemugwayo udakutshwala. Faka into lezokufakela, ufaka izinzipho. Ukhipha izisu ngapha nangapha, ulala nabantu besifazane ufaka amakhondomu. Ngoba nangu uyafeba. Ushiya unkosikazi wakhe uyolela ngaphandle. Uyazonda uxolile. Kepha nithandazo 3 hours 4 hours. Kepha izwi likaNkulunkulu alikho kunini. Kunomfundisi okutshela ukuthi uma ufuna indlela zakho zivuleke uNkulunkulu fanele ukukhuleke, ungaphezi. iBhayibheli likubhalisa isikhuleko singaphezi. But uma uthi uyabheka uJesu uthi ukhulekele ukuthi thina sibekelwe umoya kaNkulunkulu kulezwe elingcolile. Ngokuba thina sibizelwanga ingcebo yasemhlabeni, sibizelwe ingcebo yasezulwini. Lezi zinto yasemhlabeni uNkulunkulu uthi uyazinezelela zona. Kepha akuzone ukuthi izona zinto ekumele sigiye ngazo. Banike. Uma ningathandi izwe nezinto ezisezweni, uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. So mozama ukujustify nokudefend indaba zo December no Christmas no Valentine no Halloween. Umosha isikhathi sakho, usebenzela uSathane, usagcina isabatha umosha isikhathi sakho, uSathane uyakulutha. Ngokuba konke okusezweni, lo muntu ogcina iPhasika, imikhosi yePhasika udlala isikhathi sakho lezo zinto awuzazi. ngokuba konke okusezweni, Konke okusezweni, inkanuko yenyama, inkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, inkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokuphila, kwalokuphila kwalemhlabeni. akuveli kuyise, Akusikona kwaNkulunkulu, kodwa kuvela ezweni. kepha kwaSathane. Izwe liyadlula, Izwe liyadlula kanye nenkanuko nayo yayo, yonke imisebenzi yakhona. kepha owenza intando Kepha lo kaNkulunkulu ohlala ezwini likaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. indaba yilo ukhiyi lo. So incwadi mayitshela lapha kwincwadi yaseKolose sahluko 2 verse 8 or verse 9 ikutshela lento lokutshela yona mina. Ningadukiswa abantu. Umzalwane akahlukane no Halloween. Umzalwane ayindaba okugcina isabatha akayenzi ngoba uyazenziwa kanjani. Umzalwane indaba zokuthi ucelebrate uChristmas awisebenzi lonto. iValentine umzalwane akahlangani naye. iMandela Day asibungaza abantu abafile. Youth Day usuku labantu abafa lolo. Abalibeka emhlabeni ukuthi sibungaze. Kungengo kukaKristu. Usuku labantu besifazane alibalekile ngoba uEva mingenalo usuku labantu besifazane wona ubaleke ngani manje. uNkulunkulu azange alibeke usuku lokuthi sibungaze usuku lobaba lemhlabeni. So lezo zintungu yazinamsebenzi. Mawujabulisa ukuthi abantu bathi happy birthday kuwena bakukhukhumeza labo bantu ngoba mebengathi uzophatheka kabone ngazi ukuthi wena ubalekile. Kanti ubalekile eNkulunkulu wena ufuna ukuzibona ubalekile kubantu. Umzalwane nje indaba zokucelebrate lezi zinto akahlangani nazo. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Utheni umbhalo? Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke obuNkulunkulu. So uJesu Kristu lesithi uyinkosi. Kuye kuphelelisiwe. Yes, Lord. Konke okufunayo ngohambo lwakho nangobungcwele bakho uzokuthola eBhayibhelini. Uma ungalifuni iBhayibheli uzobuzihambela indlela yakho nenkanuko yakho nenkanuko kayihlo uSathane. Wonke umuntu ofuna uJesu noma ofuna indlela yobungcwele ngisho iBhayibheli konke kuphelelisiwe konke kuJesu. Ligcwalisiwe kuye. Yena uyinhloko Yena yemibuso uyinhloko yonke. yemibuso yonke namandla. Enasokela kuye futhi. So uma ukuthi thina samukele ivangeli sesisokiwe okwenhliziyo. Ngokusoka okungenziwanga ngezandla. Asisokwanga amajwabu. Okukhumula umzimba wenyama. Kepha manje sishiye imisebenzi yemibi. Ngokusoka kukaKristu. Sase samukela izwi elisoka inhliziyo ukuthi kiyeke ukona. Nimbelwe kanye naye ngombhaphathizo. So ukufa kwakhe efa Yes, Lord. esiphambanweni. Thina savuswa kanye naye ngokamoya. Sife ngokwenyama savuswa ngokamoya. iBhayibheli imfihlakalo ejule kakhulu. Ngeke uzwe ifundise lento unganikwanga uJesu. No. Soze futhi ngiyakutshela mina. Hallelujah. Baningi abantu abazama ukuthi bambule lemfihlakalo abangathunywanga. Ngeke ngidabuke. Ngukona ngilo umuntu ongathandi futhi nokulenga ngihambe ngilandela imfundiso eziningi ngenamsebenzi. Because uthina sengathi uattack labantu kanti wena uyabule into enamsebenzi. Amen. Into ebalekile iBhayibheli lakho. Yes, Lord. uNkulunkulu uzazambule kwena uzoyekulo kwamba uzibandakanye nabantu abangenamsebenzi. Lezi imfundiso eziningi kaYouTube nabafundisi bakhaba ama favorite nabapostoli bakhaba ziqhambe yabona.
uthanda bona ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu bese kuthunyelwa izwi leqiniso wena uthi ngoba kashumayeli kanjani ubani ungcono ubani ushumayela kanjani mina ngikukhomba ezwini wena ubheka inyama wena ngoba yini uhamba ngokwenyama banika incwadi ezenzo bonke labantu bangwenyama abafuna ukuhamba ngokukamoya zenzo 2:38 wathini uPetru kubona bonke abantu abasebefuna ukwazi ukuthi yini kumele bayenze phendukani yilowo nalowo baphathiswe egameni likaJesu Kristu ukho ukuthathela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa yes isiphiwo sikamoya ukuba oyingcwele lesithembiso ngesene sabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi yeNkulunkulu ethu kubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini zisindiseni kulesizukulwane esiphambili okay uyakusindisa ukuthi wamukele ivangeli njengokusho kwembali imbali yakuholela ekuphileni Valentine awunamsebenzi emngcweleni Halloween awunamsebenzi emngcweleni nalama holiday amaningi enawo awanamsebenzi emngcweleni awazuza isilutho kwena you understand Hallelujah. Fina kwakhe isihluthu ngoba naku uthi ke uyiNazaretha akunamsebenzi sikufuna ezweni Jesu Kristu inkosi bona bonke abantu abafuna ukubhadiswa egameni likaJesu Kristu asebefumile asebefikelile eQhrisweni siyacela basithinte kule mniningwane enibonayo ekhona ku screen noma izwile eqala inkonzo uNkulunkulu uzobe senza indlela ukuthi sifinyelele kunina siyakhuleka siyanxusa uNkulunkulu kuba sisize sifinyelele kunina nonke ningene emanzini umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke ngamandla akhe nangenkazimulo yakhe Jesu Kristu inkosi sophinde sibonane kusasa ekuseni ngo10 uNkulunkulu evumile amen Amen. Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu siyakubonga uNkulunkulu ukho konke osenzela kona siqhubeka uNkulunkulu ugcwalise ukuyithando yakho uNkulunkulu singagcini ngokwazi imfihlakalo zakho silahlekele umbuso wakho sicela uNkulunkulu sigcwalise ngothando oluphelele lokuthanda izwi lakho eliholela thina ukuthi sithande abantu bakho singakhethi ubuso babantu kepha uNkulunkulu sipheleliswe ukho konke okufunayo siphe uNkulunkulu umoya wokubekezela nokubekezelelana ukho konke baba ukuze wena liphelelise uthando lwakho leqiniso intando yakho ifezeke ubona bonke abantu asebefinyelelile eqinisweni uNkulunkulu lokudla lokwesikudlayo makuthola indawo siphinde uNkulunkulu sikulangazelele ukuthi sikudle ukuze ubuye uzoqoqa ibandla lakho singagudluki uNkulunkulu kulomthombo esiphuza kuwo kepha siphuze kuwe wedwa lona lapha kade egameni likaJesu Kristu manje naphakade amen Amen.